Bona mfowethu thina kufanele sibonge ukuthi eSouth Africa sine inkosi uShembe. Yes. From kumqalo wendlela. Yes. Kuze kube ilanga, kube inyanga yezulu, kube uthingo, kube unyasi. Unyasi, yes. Bese sibonga ukuthi kwaZulu sinamakhosi kodingani kosenza ngakhona kuyinza kososhanga ngomshwele kuze kufike namhlanje. Ukube isilo samabandla asikho. uJesu wenza imanga wazenza le phezulu le ko Israel. Akazenzanga la eSouth Africa. So bamdumise bampraise kakhulu. Nathi ngapha asikushoni ngiyaxolisa abazongizwa kabi. Nathi ngapha ubona abantu bemlandela kakhulu babuShembe. Ingoba naye imangaliso uzenzile. That is why futhi simhlonipha simkhothamela. Ngoba nathi why pho singashintshi senza uNkulunkulu wethu naye kube ubaba uShembe ngoba uzenzile imanga. Kuneqiniso ekumele silikhulume silibeke obala lihlale laze wona wonke umuntu. uNkulunkulu wasephakameni uyasebenza ngendlela eyisimanga. But inkingi la u99.9% wabantu abasizakala ephakameni abantu abangasonti khona. Abafika bengabathola abantwana bayiphakameni bafike babathola. Abangasebenzi bafike bacele ephakameni bafike basebenze. Mase kuthi laba abakhonza khona abanye bahlupheke ingoba abantu bayayidelela into abazalelwe kuyona bayibukela phansi. Abantu abagcina isabatha nabamanazaretha abangaphumeleli bophumelela mhla bayeka ukudelela uNkulunkulu wakaShembe ngoba thina asikhonze ephakameni kodwa siyaphila ephakameni izinto ziyenzeka. Hlonipha into ozalelwe kuyona.